South Africa sabingelela kanza kwethu kuphi noplan khona lo mduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibela ke singafe Stenga bathi sendaweni seyihlabathini bathi engazuthi yona nanda yaseStenga ke lesikuyona uma sibuza kuthiwa impela hayi nisenanda yaseStenga la bazoshoka baziyo ukuthi ngempela la sikhona indawo kanjani cha ngane zakwethu udaba esize ngalo lapha kulomndeni udaba olubuhlungu ngane zakwethu olushiya nemibuzo ke thina njengenhlangano ithuleni ukuthi ke ingabe abantu abaphethe uhulumeni nabaphethe ke emkhandlu yomasipala ingabe basenabo yini ubuntu noma mhlambe occupy lama position ehlala bayi-occupyayo lapha emkhandlwini nakomasipala nakohulumeni ngokuhlukana kwabo kubenza lokho abantu mhlambe abanye baphelele ubuntu bangabi nobuntu cha namhlanje udaba esize ngalo la udaba olubuhlungu ngokushona komntwana echokhwa ugesi ke ongazuthi umasipala wawulungisa umgwaqo kwase kuba khona okwenzakala yonke intambo yathinta ke ucingo ingane ke isithinda lelo cingo ke yagcina ke ingane isidlule emhlabeni kodwa ke ukhona umama womntwana la ozosichazela ukuthi ke thina njengothuleni sibize lokuthini ukuthi ufisa simsize ngani dadewethu ngiyakubingelela ma yebo sawubona ngiyaphila njani sisi siyaphila njani yebo mina igama ngomduduzi wena igama lami mina ngokwanele wakamcanyana khona la yebo ngakhona la entshawini Stenga ehlabathini yebo lokho abathi inanda yalesi Stenga labaye baqinisile babesho njalo hayi kuyafana khona awukho umehluko hayi no ngiyabonga sisiwamali dadewethu usicela njengothuleni ukuthi sifike sizomamela sisiphe udaba lakho ukuthi kwenzakalani khala ngani ma ngicele uthuleleni ukuthi uzongisiza ungilekelele kule case yengane zami ezashawa ugesi ngo-2023 ngoSeptember 15 zashawa ugesi ingane zami kodwa abakamasipala kuze kube namhlanje ayikho into abangi-athenda ngayo ngiyazama ukuba update ngayo yonke into eyenzeka emntwaneni lo wasindayo kodwa ayikho into abangisiza ngayo konke ngiyazenzela ngoba nomncwabo wonke ngazenzela abakaze bengisize ngalutho bathi bazobuyela back mina namhlanje bayabuyela njalo ufune ngize ngibalandelele that's why sengize ngacela ukuthi uthuleleni ngicela ungilekelele ungisize mhlambe bazokwazi ukuthi beyi-attende le case yami ngoba akekho umuntu oyi-attendayo okay ake sicacise ke mama ukuze ke nomuntu osekhaya olayela udaba lakho ayezokuthi kahle sikhuluma ngani umasipala wakephi lesikhuluma ngawo umasipala wakaDukuza okay Stenga yebo okay ke sicela usithathe usibeke ukuthi ngaleli langa othi kwashona ngalo umntwana ngoba abantwana babe u2 abantwana bakho yebo babe u2 kwenzakalani kahle kahle ma abantwana babevakashela umngane wabo omakhelwane wami beyodlala khona la eduze nje kamakhelwane yebo so ingane njoba zayidlala zayingazi ukuthi njengoba kuqebhulwe ulokhu ugesi usukhonekthe othangweni uqebhule ubani ugesi kanjani waphuma ngesikhathi beqebhula umgwaqo bewurenovate urenovate ubani umgwaqo umasipala oh njoba sibona lapha sifimbekile ebridge lapha sibonile kunogandaganda kuyakhanda nebridge yebo ibridge likhanda ngumkhandlu yebo uletha intuthuko endaweni umgwaqo ngaleso sikhathi babengalethi intuthuko nebridge leli lamuka nomoya njengoba belilungisa manje oh ngikhukhula yebo okay ngifuna nje ukuthi sicacisele ukuthi mawuthi kwaqebhulwa kwakwenziwani kahle kahle ukuze kuphume intambo lakagesi babelungisa umgwaqo ngoba wawusunesikhathi eside ungalungile okay ogandaganda bomkhandlu yebo alright kwase kuphuma intambo kagesi ngesikhathi kuphuma intambo kagesi yakhonecta othangweni lakamakhelwane so ingane zaseyidlala kwathi umethu yaputsha nje washawa ugesi ngesikhathi umshaya ugesi umfowabo wayesemdonsa ngaleso sikhathi ngesikhathi emdonsa naye washayeka ugesi kodwa ke umfowabo wagcina ethulele khona lapho bangakanani abantwana kwenzekile nje ngesikhathi yenzeka lento lo owasinda wayina 3 years lo washona wayina 7 years owashona owemdala yebo uyena lo wachoka ugesi wathulela khona lapha endaweni esigameko yebo lo uzama ukudonsa umfowabo ngoba embone echokeka ningane abanalwazi phela ngogesi ukuthi kwenzakalani
Okay, kwase kwenzakalani ma ababe khona endaweni yesigameko bathi ukuze mhlawumbe akwazi ukuthi phela aphume kugesi ocingweni lo obanjwe ugesi? Kwaphuma ugogo wakhona Yeah. kamakhelwane wayidonsa-ke kushuthi iy'ngane wayesemthela ngamanzi ey'tshela ukuthi mhlawumbe uzovuka uqulekile. Wamthela ngamanzi wangavuka, wathumela ingane leyo mngani wabo ukuthi ayiphuthume izobiza ugogo. Yaphuthuma-ke ingane izobiza uma. Waphuma kugogo wayakhona esigamekweni eyobona ukuthi kwenzakaleni. Uma efika naye wafika waqukula ingane naye wafika naye wayiphosa emanzini. Ey'tshela ukuthi mhlawumbe iqulekile kanti cha. Yeah. Isithule. Okay. Lo omunye omncane yena? Lo mncane walanda omalume wakhe Yeah. ngoba ugogo wavele wadideka ingqondo wangabe sakhumbulayo nanokuthi nalomunye ulimele. Wafika umalume esezomthatha Yeah. ngoba nangalesi sikhathi besibhedlela bamshiya yena Lo omncane. lo umuntu abamsasibhedlela ilo owadlula. Bamshiya lo. Bamshiya lo ngoba beyitshela ukuthi uzoba right. Wayesakhuluma ni? Wayekhala phela Yeah. engasathinteki. Umalume Kwamthatha wabalandela ngemuva. Yeah. Wamisa esibhedlela. Ufika esibhedlela-ke naye waba nenkinga yokuthi wathi udokotela ugesi umngene kakhulu. Base bemzama ukumxhuma imishini ukuthi apick up Yeah. ngaleso sikhathi. Hayi uma efika lo munye kwathiwa isibhedlela hayi akekho lo muntu akaze abe khona, ifike vele ngeke. Okay. Yela bangifonela khona-ke mina ngisemsebenzini ngabuya ngezikhaya ngizoza ukuthi kwenzakaleni. Ngoba kahle kahle esobe ngifonele bangitshela ukuthi bathule bobabili kanti bathulwe yena. Ucingo lingena usemsebenzini wena? Ngiyacabanga leso mzuzu nje ukufika kwendaba enjengalezo kwena semsebenzini. Ncese mama, angeke sithi ungakhala dadewethu yabo. Isimo odlule kusona sibhlungu dadewethu yabo. Angeke sithini. Dokna. Ngiyabonga. Yabo. Okay. Uma ke nibuya nize ekhaya sekwenzeke lesigameko ukuthi okay umntwana usedlulile lo esibhedlela bamgcina khona esibhedlela? Yebo bamgcina esibhedlela. Okay. Bamgcina ngaba nenkinga yokuthi akekho umuntu owayezokwazi ngasizo usisi wami ahamba ohlala naye ngoba wayesemncane ngaleso sikhathi. Oh kombe wena ufuna kube ngapha emakhandleleni? Kube ngapha emakhandleleni engekho umuntu ozohlala naye esibhedlela. Okay. Kwaze wasiza kusisi wami-ke wahamba waye esibhedlela wayohlala naye until waze wapick up esibhedlela usisi wami. Ngaleso sikhathi-ke naye wayesebenza. Okay, mafuna emsebenzini abalansise. Akufuneke emsebenzini akabangisayo emsebenzini wawuyeka umsebenzi. Okay. Sesenzake lesigameko. Mhlambe ngalibona kusuku lokuqala ke phela. Kufuneke bafike phela mhlambe ke ikomiti nekhansela mhlambe endaweni abo lethi intuthuko ukuze kuthinteke phela nomasipala owena ophethe ugesi mhlambe nabade belungisa bafika. Kwafika abantu bagesi Ekhaya la? abafika ngala ekhaya. Yebo. Kwafika iphoyisa umseshi umdolomba. Okay. Kwafika umdolomba iphoyisa lizovula icase ilona lahlala lazobona kanye nekhansela lafika lizobona. Yebo. Ukuthi bezobona khona la ekhaya. Mina ngibafica ngake ngoba ngafika kushuthi sebefikile bahamba. Okay. Esikhathini mina kukhona mina nje sengibuyile ngoba ngabuya ngalo usuku. Yeah.
kodwa akaze kufike umuntu-ke ngaleso sikhathi baze bafika ngakusasa umuntu obefika zonke iy'nsuku ikhansela Okay, befika siyabonga njalo khansela. ngizobona Yebo. nala ebengihamba khona ngoba imali benganayo ngaleso sikhathi wayengilekelela ngokuthi la engifuna ukuya khona wayengihambisa yena wayefika ngemoto asho ukuthi la engifuna ukuyolungisa khona ngosho angithathe ngemoto ngihambe ngikhona la ngakwazanga naye ukusiza khona ikhona la sengihamba icase yakamasipala ukuthi angilekelela akaze angisizeke naye wayezame lokho wayekwazi ukuqualifya kukhona. Okay. Zenziwa-ke inhlelo zomngcwabo wangcwatshwa umntwana. Yebo wangcwatshwa umntwana. Ungcwatshwa lo ubhuti wakho omncane usebuyile esibhedlela? Wabuya ngoba ngamcela ngoba wayese-right ngacela ukuthi ngicela bemkhiphe. Ezongcwaba ubhuti wakhe? Yebo. Bamkhipha-ke sebenginika ama-date azolokhu eza ngawo khona kuyo lolo sonto ngoba bathi kahle kahle babengakadingi ukuthi bemkhiphe. Yebo. Wayelokhu attenda-ke esibhedlela ngoba nengqondo yayingathi ahlanye wayeyicula yonke into eyayenzeka phambi kwami ehlakhe. Bathi ngifune ngimyise esikoleni ngoba sasingakashaya isikhathi sokuthi ngaye esikoleni bathi angimyise esikoleni ukuze azokhohlwa. Inqondo seya engage nengane. Ehleli yedwa ngeke aze akhohlwe. Okay. Ngoba ngahambisa esibhedlela bathi esibhedlela hayi ngeke kwazi ngoba la sisuke simbuza sisodwa ngcono athole izingane eziningi. Base kungiphoqa ukuthi ngimngenise crash. Unjani manje? Usengcono manje siya-understanda nokuthi ubhuti wakhe washona. Ngoba beyitshela ukuthi kahle kahle ubhuti wakhe ashona nento eyazi ukuthi ngize ngicela i-transfer ngibuye ngize ngala. Ngoba beyitshela ukuthi mina ngamthatha ngahamba naye ngamshiya yena. Ubhuti wakhe lomdala. Bengibuza njalo efoni abuza ukuthi indaba mina ma ungangilani ngoba uhamba naye ubhuti. Ish. Okay, wena-ke kukhona konke lesimo odlule kusona mhlambe ke wona kumasipala ke mhlambe noma bakagesi-ke laba bake bakuzamela ekhanseleni. Ikuphi kanti abakusize ngakho mhlambe? Lutho. Awu. South Africa yikho bengibuza nje ukuthi abantu asibavotela bangene lapha nohulumeni ngempela sisuke sivotela izilwane noma mhlambe kune-section abantu bese bekuyona kuthiwa shintshani-ke manje nibe izilwane ningabe nisaba ne-humanity ukuze nikwazi ukuthi nisympathize nabantu ey'meni abazo-encounter mhlambe kulama position esiwaphethe nomasipala nomkhandlu ngoba lezi zinto ezikanje manje uyezwa ukuthi-ke ibini ikhanseli ngike ukuzokwazi ukuthi-ke bacomfort umama bakwazi ukuthi bamhambise kwi-therapy including nengane-ke le encane njengoba nizokuthi ingane kwayona nje ukuthi lesithombe sokuhamba kabhuti waso nasiphazamisile engqondweni. Namanje sisakwazi umasipala uengage ngalutho kwena ukuthi ukulekelela. On your own nje. Abakaze benze ukuthi njengoba ngize ngibhala manje ngoba yikho into abangisiza nayo. Preparing for the weekend yomngcwabo umkhandla ukaze uvele wona. Abakaze bonje abagese kuyibona kwenzeka because ngabo abakaze benze lutho into abayenza babuya nje bazoyilungisela ugesi lo wawunenkinga baqeda bahamba baqeda bafaka ephepheni kwafala iphepha. Elithini iphepha? Lisakhona likhona la endlini. Lithini libhalisweni? Ngikwangazi ukuthi mina ngibe nephutha. Wena ngokwenzani? Ukubhala nje umbhalo wakho ongabhalanga ukuthi mhlambe ingozi le. Wena bathi wena obebudedengu ngezingane? Yeah. Futhi ingane ihambe zafika zazombula ugesi phansi? Angazange. Ngoba iphepha lisakhona lapha. Libhalwe ngesiZulu noma ngesingisi? Ngesingisi. Mina boy ngesike. Sesihlambe sizocela bazostolikela ukuthi yabo lithini. Hayi bakhona bazostolikela. Baliletha nje ngoba babe bakuveza ukuthi sebebuya bona ngoba bawukhanda ugesi okukhomba ukuthi wawunenkinga ngempela. Bawukhanda kwaze kasho u12 ebusuku sengibuyile mina. U12 ebusuku babe la phezulu. Bekhanda ugesi. Ngabuza ukuthi uma kuukuthi ugesi ubunganayo inkinga. Bebehleli benzani lapha phezulu. Bathi ke bona ngingavula icase vele lento bayayazi bazoyi-attend. Namhlanje bayayi-attend.
bathi ungavula ikhesi kusho bani lokho kwasho yena uNceba Dambuza. ubani manje Nceba Dambuza lo uNceba Dambuza uyena ophethe yona le case le. Bathi ngoba vele bayazi ukuthi into eyenzeke kanjani bazoyilungisa bazolentuzana bazokhuluma nelentuzana yabo yini abameli babo yebo ukuthi benze ubulungiswa kuphela ngoba into obvious abayazi yobona. Kodwa emva kwalokho abakaze benze lutho namhlanje ngisabuza imibuzo ukuthi ngaze ngabuza ukuthi bathi indleko zomncwabo zaba imalini angibuyisi iliphu zonke. yebo Ngabuza ukuthi mebethi angibuyisi iliphu nithi angiqale phansi ngenza umncwabo yini. bakusho nini lokho Bakusho last year baphinda na this year basho the same thing. Ababuza ukuthi nithi ngenza umncwabo kabusha yini ukuze ngizokwazi ukuthola iliphu ngoba neziliphu kuba ngangigcinile ngaba isabhaliwe. ngibheka lokho phela from 2023 angithi now is 2025 kwaku bafethu Kukhona lokho kuma-email ngoba bengisendele bengibuza ukuthi sicela iliphu zonke yonke la ukhosteka khona usigcinele iliphu silethele zona. emncwabeni Nokomncwabo konke kwakwenzeka emncwabeni kwathiwa ngigcina iliphu angigcinanga ngani. akuzange kube khona umuntu ophuma mhlawumbe emkhandlweni ukuza mhlawumbe uzovela lapha ekhaya ngesigameko senzakalele Ngibonanga umuntu nangesikhathi nisahlele emakhandleleni nosemncwaba kaze kufike umuntu bekukhansela kuphela nje belokho njengoba ngisho ukuthi umuntu obekhona ngaleso sikhathi ukhansela kwafika kanye nomama umeya kanye amanake sesami nakho ngiyadideka-ke manje ngoba ngibuza ukuthi phela umkhandlu akwazi mhlawumbe ufike uzoletha amazwi mhlawumbe induduzo nokuzokhalisana nekhaya. Siyabonga i-initiative ibithethwe ukhansela njengomholi omphakathi endaweni futhi into yenzeke kwiwadi yakho ukuthi abe khona nani abanilekelele. Sengifuna ukucheck ukuthi mina-ke although phela nawo umeya emele umkhandlu ukuthi-ke office mhlawumbe likameya mhlawumbe lika-deputy yabo akaze kufike umuntu mhlawumbe ukuzovela ekhaya. Hayi angaze ngibone umuntu mina wakalokho. Lelo lisho likameya kuphela owafikayo. Phela umeya ngithi umele bona phela mayezofika. Uyena oyinhloko ngithi. Uyo wafika kuphela. Owafike wathini? Awakhulumisa ikhansela njengoba ngishilo. Ikhansela lafike lakhuluma. Lathi Lithi njengoba lifikile life nomama meya uletha amazwi nenduduzo kusho yena hayi yena. Okay. Amazwi athini induduzo? Basho njengabantu bonke nje abahleze besho. Base becela ukukhuleka. Bakhuleka ke wayeseyanikela umama meya nge1000 wahamba. Yebo. Wayesethi kushuthi ubaxoxa bodwa ngoba ngeze sethi baba ukhansela ucela ukuvuka nami kusasa seyelu sika masipala. Okay. Sahamba sa-masipala bayifunela bona amakhaza afunwa yibona. Okay. Bakhokhela yona ke kuphela. Kwaphela kanjalo emva lokho angaze phinde ngibone lutho. Angaze ngiphinde ngibone umuntu. Khona amakhaza beningana masingcwabisana ekhaya nina? Mina benginawo masingcwabisana mina. Okay, amakhaza bakhokhelayo ke bakhokhela wona ngobona babeyikhethele bona ukuthi bafuna lawo. Bathi ngeke ngikwazi ukuyikhethela. Ubona bakwazi ukukhokhela lawo kuphela. Futhi ucomrade wabo mhlambe noma kwenzakalani wena phela yini mhlambe itshontsho angithi wena nomasingcwabisana odlalayo nomasingcwabisana mina ukhavile wonke umndeni wakho labakhavile ukhavile umndeni wami naye ingane le shonile ekhavile. Okay, noma singeke sisho ngegama ukuthi udlala umasingcwabisana sidayisa umasingcwabisana la. Okay ma. Umntwana wakho nje obekhaviwe kufuneka angcwatshwe umasingcwabisana lo i-funeral parlor okuyona oyidlalayo ngithi umasingcwabisana. Ngangidlala vele wemali ngizoyikhokhelela mina ngabatshela ukuthi ngifuna ukuphuma ukuthi bengcwabele bathi hayi bona bafuna laba babafunayo. Mana ngazi phela into basingcwabisana noma nje uyayidlala nje naye yabo. Sengazi ngathi yazi khokha yalento le yabo. Hey yabona nje mfethu yabona ngibona yabona nje umasingcwabisana wemali basendela imali Oh, lokho imali okay. wena uyichuzele wena ukuthi mina ngifuna muphi lokho umasingcwabisana ungcwabele. Oh hayi le yokuthi kuzophuma ibhasi silethe inkomo bayishoyo ukuthi yabo. Oh ngona lo. Oh awunayo i-funeral parlor phela udlala ipolice ukuthi izokukhokhela imali engaka mase kushona umuntu. Okay, lezi siwayi kumasipala usuqhamuka usuthi ke sizokukhethela thina noma amakhaza. Hayi ababengazi nanokuthi mina nginani. Okay.
bona babethi bazongikhethela ngoba babazi ukuthi isamba bona bazosikhipha sizonela wona lo amalokhu umasingcwabisane wabo laba ukhethile uRambrose bathi bona abantu bamebexhasa baxhasa ngoRambrose uRambrose obangcwabelayo. Okay, partnership nomkhandlu. Yebo ngiyacabanga. Wawenza wonke umncwabo lo ubani uRambo bani? uRambrose. Wawenza wonke umncwabo. Hayi. Kwaba amakhaza nelokhu nebhokisi kuphela. Hawu. Itende manje. Konke lokho kwenziwa. Noma sebe bathi vele wena nemali vele uyithole kulo wakho. Kwenziwa yimina konke. Bona bakhokhela ibhokisi nomakhaza kuphela. Bakhe bangayikhipha nebhasi. Baze kuphuma ibhasi bayikhokhela bazenzela konke lokho kunye. Hey, votani bafethu. Nisavotani nethemba lokuthi nibaphushe nani. Abangani beni laba abayongena ekhundleni. Hey, okay dadewethu. Seswami. Nami angazi uma amazwi enduduzweni la noma kuthiwa ukukhalisa. Kukuhlungu sesokwakwehlela, yabo. Akekho umuntu odeserve ukuthi abhekane nesimo abhekane naso, yabo. Mina ngitshela ukuthi lo mntwana ake ngimbonayo omdala lo, yabo. Kanti mase ngizokuthi yena uyena kanti omncane lo owayesiza ke ubhuti wakhe ke. South Africa nangu umntwana lo okuyena ke owasinda lo owezama ukudonsa ubhuti wakhe owayeseChoko Gas. Wayemngaka iminyaka? Wayena 3 years. Cabanga u3 year old trying to pull 7 years. 7 year old. Lezinye ingane abedlana zazingekho. Zazikephi? Iyona leya kamakhelwane babedlala nayo kuphela. Babevakashele yona yayi umngane walo mdala. Okay. Manje udokotela uthi ugesi usakhona emzimbeni ke nomntwana? Wathi uzothatha isikhathi ugesi ukuphuma uyena cause wangena ngemthambo yakhe. Okay, injani impilo kuyena njengamanje? Uyahlupha ngoba uhlala ube ngathi ushile emzimbeni. Ungamazi ukuthi ushiswe yini. Okay. Nonyawo lolo washayeke kulona akakwazi ukugqoka isicathulo esivalekile isikhathi eside. Umuntu ukuthi umthengele izicathulo ezivulekile kuphela. Okay. Esikoleni wathi unjani uyakhopha? Hayi esikoleni uyakhopha ngoba into yamsizayo wasizwa ikhona ukuthi ahambe ecrash. Uza akwazi ukuthi iphume lento kuyena ekhanda ukuthi akukhona into eyenzekile. Ngoba yayingaphumi wayelokho eyiculile nje like ingoma. Okay boy. Hamba ke la ngifuna ukuveza la angifuni bakubone yazo. Angifuni bakubona. Bayigama ungalisho. Uzohlebela mina noma lo masulu ungali yazo. Kulungeleke dlula ke ntwana nami khonele. Okay. Ngizwile ukuthi khona nogogo okuyena wesele nabantwana kwenzeka lesi sigameke yabo. Na mhlambe sizokuthola ukuphefumula kwakho gogo. Okufisayo kuthina nje obusibizile uthuleleni. Ufisa sikulekele kephi manje la ubona ukuthi cha la nakho la ngibhajwe khona. Ngicela ukuthi ke thuleleni ngisize ukuthi ningitakule la. Uthuleleni ngifuna ungisize ukuthi ungitholele ummeli ozokwazi ukuthi noma bamini noma umuntu ozokwazi ukungilekelela kule case kuze ngikwazi ukuthi ngisizakale kuyona. Ngikwazi nokulekelela ingane kuzo zonke idingo ezidingayo ngoba ihlala ingihluphe nje. Yebo mama. Okay. Kunjani kwena manje? Kunesikhathi. Yeah, buyakufika. I-counseling singakuzamela. Ne-therapy. Nizokwazi ukungisiza ukuthi kudlule ekhanda ngoba ngibona ukuthi okay. So singaku-offerisha yona? Yeah. Okay, no. Sizocela lapho udokotela
baba uDisemba Mpanza asebenzisana la kaThweleni ukuthi ke asilekelele ngembriefile izolo ngecase yakho. Namanje nje ngizosuka ngimphuthume uzongena u5 lapho ukhosini. Seko 25 to. Hey, how many minutes ukuswala isitengo uPhuthekwini? Kodwa kulungile, will give him a call ngithi yabo along the way. On our way back ukuthi ke noma aqede ukhosini asilinde. Okay mawami. But ke asazi kulungile isicelo sakho siyasemukela sizokulekelela because nanoma vele sengiza ngapha ngeke ngazama nami ukukhuluma ne-legal team yethu ukuthi yabo kunodaba kanje esili-athenda ngapha ke so ke balinde ke bona ukuthi ke sibe ne-feedback ukuthi ke isicelo sami masithini bese siyakarranjela ukuthi ke usondele ngakubona nibone ukuthi ke kuya kanjani phambili. Yabo mhlawumbe singathola mhlawumbe futhi ke nabantu abazi imikhandlo leyabo mhlawumbe abangasilekelela ku-advisor ngoba khona la ngithanda ukudideka khona yabo kumama lo. Yes, we will go through iletha yakhe la ishort ibhalwe ngesingisi ngathi babeka i-blame ukuthi bayiphina against yena umama ukuthi ke uyena mhlawumbe ababudedengu yabo. Sibone mhlawumbe sikwazi ukuthi interpret ukuthi lokho ababekusho yabo kuyikhona yini ngoba ugesi wawuzange uyiphumela phana. And I do understand ke abakagesi because bona befaka ugesi bafaka ugesi bawu-installa ngendlela bawushiya kanjalo right yabo. Abantu okuyibona abenza ukuthi intambo iphume phansi bakhona phela abantu yabo angithi yes yabo abakagesi mina ngokwami interpretation eyokuthi ngingathi mhlawumbe ngeke ukuthi ulibeka iphutha kubona because ayizange intambo mhlawumbe ukuthi iye inqamukele yona unless makuthi inqamukele yona yabo. But nje mhlawumbe kuthiwa kwakulungisa ugesi mhlawumbe ugandaganda yayibona phela ithenda nami mawuthiwa nansi ithenda nami ngifuna ukuthi phela ngempress ukuthi ngigrade yabo ngoba kufanele wenze i-completion yaleyo task of oneze yona i-project. Uma mina ngifuna ugandaganda la ufika ukuxebula intambo kagesi yabo besilimaza abantu. I believe ukuthi ke uze main contractor or subcontractor maybe mhlawumbe ngokwami ibona vele iphuthele umasipala vele kagesi uzophuma uzolungisa ugesi ubusele lesimo okusina kodwa ke we leave it there to kubona abameli nokuthi mase be-engage ke wona umkhandlu ke siyothola ukuthi ubani onephutha la kufanele athathe i-responsibility kulesimo sikanje. Yebo man no siswami siyabonga ukukubona njengoba ngisho ukuthi masisola sizaphuthuma uDokotela Mpanza ngale ukuze sikwazi ukuthi ke sifake icase yakho officially kuyena bese ke sinikeza kusuku mhlawumbe ukuthi ningasondela nomntwana ngale ke neThekwini. Nabo abameli ke bazosho ke mhlawumbe ukuthi ke ulupho usuku ngakwazi ukuthi nize ngalo yabo. South Africa udadewethu ke siyabonga udaba lakhe sizothola mhlawumbe ke nokuphefumula kagogo ke womntwana okuyena lo owafika esigamekweni wabona kumzukulu wakhe sesesimene sinjengaleso kwamanje yabo. But ke siyabonga dadewethu yabo. Yebo. Okay siyabonga ma. Uqine nje sesube right ma kuzodlula ntombi noma phela kungeke kusithi ke sibaze siyaphola kodwa nje kuzoba right ma. Yebo ngiyabonga kakhulu. Okay siyabonga ntombi. Sicela ukuthatha ithuba simukeleke ugogo umntwana okuyena ke njengoba ngeke ngasho ukuthi uyena owayesele nabo abantwana. Sakubiyela mama kunjani gogo? Yebo mntanami. Siyaphila mama unjani ma? Ngiyaphila. Ugogo bani? Mcanyana. Mcanyana. Khona kuleli izwe la Sitenga gogo. Ngamaphumulo ngizalwa khona. Oh yebo. Kodwa ngokwakha ngihlezi khona. Yebo gogo nangu ndodakazi esilandisa gogo ngokwehlakala gogo. Ngokwakho nje mhlambe ke ukusibeka nesithombeni gogo. Wenzakalani gogo? Nami ngingekho ngile egroundini ngoba siyajima sizalukazi. Oh yebo. Kwehle umntwana kwase kuza kumina. Ase ngithi lo nayi sesiyagoduka manje sesiqedile. Kwagoduka ke kwagijima kwezala. Mina ngathi ngingena la endlini kuyaphuma kuyahamba kuya kamakhelwane kubizwa ingane yakamakhelwane abadlala naye. Ngathi ngisahle nje ngisathi ngifuna ukukhumula ilento ingubo zami lezathi ngojima ngazo. Ngeze ingane isiqhamuka ingane yakamakhelwane. Yathi nanga uboy seshayiswe ugesi. Hayibo, ithi utsha ugesi kanjani?
Ngangisukuma ngejubane ngiyilandela lengane. Ngathi ngifika iyakhala ke lencane lena nje isilele ja phambi komnyango. Yebo ma. Phambi komnyango emzini womuntu. Awu ngifika ke umama uphethe lento isitsha uyifafaza ngamanzi. Awu ngifike nginyakazise boy vuka athi Jack nje amehlo kancane. Ayi bese ngimqukule khona lapho. Lona uyakhala uyagxuma angisakwazi ukunaka lo khalayo. Yeah. Ngafike nje ngaqukula lona ngithi ngiphuthuma naye ngangcono ngoba nangilo uyakhala. Ngaphuthuma naye ngangisho ufonela umakhelwane. Uthi umakhelwane angisize na ingane umntanami ifa. Ngangingaboni ukuthi kanti ngabe usethula. Ngagijima naye ngeza la ngafike ngamkhumula. Ngamgeza. Wafika umakhelwane ngokusheshsha. Sasimqula khona njalo engambethe sasiphuthuma esibhedlela. Ngoba ngithi phela mhlambe kuzoba ngcono. Yeah. Kuyenzeka umuntu aquleke. Hayi safika esibhedlela. Hayi bazama udokotela bathi akeke kusenzeka lutho. Hayi akusekho lutho. Seyihambile. Lokho kwangiphatha kabuhlungu. Ish. Kwaba buhlungu impela ngoba ingane yamlanda la nithi ibayodlala. Ithi awuthintela uyashokha ugesi. Kanti imthintisa nje into ebayazi yanconta ingane bayitshela. Kanti ugesi wakhona vese usuku wabulala inja. Ngabuza ukuthi babengabiki ingane ngogesi ukuthi kunogesi oyinkinga. Ngoba bathi bebengasaneki ngoba buyishokhani. Ingane ithatha ingane la izoyishokhanisa nogesi. Kwangiphatha kabi lokho. Hawu. Wathula impela umntanami. Kanzima. Nakho ke manje ngithola isistory ke la kugogo ngoba lo yena wayekhona lalesi besichaza umama. Ugesi kanti ubuvele ucingo unenkinga. Ugesi ubuvese unenkinga ugesi wakhona. Uyibona bahambanga bayobika ugesi ukuthi ugesi wabo unenkinga. Bayawazi ugesi ukuthi uyashokhana. Ingane izothintisa lo ingane yakhona izothintisa lo yala ekhaya. Yathi mithinteka lona uthi ubamba lo khala wayo naye wayishayeka wayidabukeka la enyaweni nalapha esandleni sakhe. Yena nje wamdabula la. Lo washona? Yebo. Owayesikekile? Waba nje isimo omnyama nje la. Umshala. Kusho ukuthi wabamba waqinisa yena. Ngiyabona inkinga futhi wayengambethe. Lalishisa nje la ngilode ishisa nje ekade efakela i-shirt loda wagijima ke engambethe phezulu eyifakela ibhluku. Kusho ukuthi uma umshanjwa bese washaya inyama. Okusho ukuthi mhlambe lento ke akuthiwa isencwadini ukuthi bathi yebo. Phathi ke sizoyibona incwadi ngoba manje ngithola lokho ugogo mayethi kanti ubivele lo gesi unenkinga kulola cingo lalo muzi yabo. Yebo. Futhi bebazi bona kulo muzi mhlawumbe ukuthi ucingo labo liyachoka nezingane phela nazi nezingane bezimthini ucingo iyazi ukuthi liyachoka nje ngokudlala konke ngakwengane isilandela lokuthi nayo izomthintisa lo yabo. Kanti futhi uzothinta amawala lo. Yebo. Ekubeni uqembile futhi. Isimo nje gogo ke kuwena nje mhlambe njengomuntu omdala phela nawe lesimo wasibona mhlambe ke sinjani engqondweni siyadlula gogo kwena. Ayi yabo njengoba nikhuluma nje kuyavuka kakhulu. Ngowakubona Ntombendala. Kuyavuka kakhulu. Yebo. Kuyavuka ngoba singomakhelwane nje. Kuze kwaba khona ukungazwani kodwa ngingakaze ngisho lutho. Yebo. Kwaba khona ukungezwani ngathi ayibo. Asikaze sisho lutho sabona ukuthi ingane beyiganga zashaya ugesi. Konke nje okwenzeka kwakuzingane akekho umuntu omdala ongathuma ingane ethi ayenze into ethile. Yebo. Kwenzeka ke kodwa lokho. Kodwa mase sithole sekunenkulumo nje engezi kahle. Yeah. Esengazi ngithi mina imina okufanele ngabe ngiyakhala engahanjelwa umntwana.
kodwa manje kube ngazuthi ibona abahanjela umntwana. Yeah. Hayi-ke kuba ngathi ngizwa nje inkulumo engizikahle, kodwa futhi ngayishaya indiva lezo zinto ngapha sengayeka ngoba mungaqhumukani nezinto ey'khulunywa abantu ngaze kugcine kufike la ungasafanele khona. Yebo. Ngapha sengayeka-ke nje kanjalo ngahamba ngawugeza umuzi wami, ngihambe ngawugeza umuzi. Cabanga phela yabona nje phela ukubambisana lokubukhelwane lokho nokuba nokwenza ubuntu ngoba phela manje sekufuneka uyogeza lo muzi wena kodwa ingane yakhe iyona ebiziwe ibizwa ingane yabo. Yamakhelwane. Siyacela nalabo mhlawumbe ababe bephendula ukukhuluma bakwethu yabo bakhule kungabikho uhambe phendukezela ukukhuluma because isimo okwenzakala kufana kwakudala because iy'ngane njengobona umama esho ukuthi akubona abantu abadala benze umonakalo ingane lokuganga kwey'ngane ngithi yabo. Ukuganga kwey'ngane. But sakuthatha nje kanjalo. Yebo. Sathi nje ngomakhelwane nami ingane yakhe ibingayenza into embi la ngoba ingane. Ingane ngakwazi ukuyikhulumela ingane ngoba ingane ziyaganga. Yebo. Kodwa nje ngabona bengasakhulumi kahle. No, siyazulana gogo nako abahlela gogo sihlangana ngehlanga nekhephise. Ngiyabona ugogo na ukuthi-ke isimo sasengqondo mhlawumbe bethi iyavuka lento. Sizozama mhlawumbe sithole na ukuthi uDokotela uMpanza uthini mhlawumbe nogogo mhlawumbe ngeke mhlawumbe nomndeni wonke bakwazi ukuba ulekelele. No, Ntombi endala siyabonga makusilandisa nje. Sizobona-ke nathi ukuthi uthi sasicela khona mhlawumbe sihamba sifika apho ukuzama ukumlekelela yabo. Nalabe singabathola abasondeleke kuyena usisi babone ukuthi lukhona nosiza abangakwazi bamsize ngalo. No, ngiyabonga gogo ngiyabonga. South Africa siyabonga kanza kwethu-ke ngokusilandela kwenu nokulela-ke inkinga esiyilethayo kubantu abasuke bezocela usizo kuthanda ngenhlangano ithuleni sibalekele kuzona. Namhlanje-ke besilana-ke sitenga besize khona la ehlabathini size kulumndeni lapha ekhaya abanenkinga-ke abahanjele umntwana wabo la ekhaya kabuhlungu ngokuthi ashokhe ugesi. Sesizuleke belanda besilandisa ukuthi-ke kwenzakalani kwasuka phi kwaze kwafika phi. Sizozama-ke nathi ukuthi senze ngamandla ethu ukuthi bakwazi ukuthi batholeke impendulo nokuthola ubulungiswa uma kukhona la kufuneke bathole khona ubulungiswa justice. Ilokho nje siyinhlangano ithuleni mina Mduduzo Mkhwanazi ngiyazibongela. Nisale kahle emakhaya.